Hayibo. Uyabona uJesu mfana wami lethu ukukhanya nalethu ukukhanya emahostel. Usazoba rich wena. Mina kodwa manje ngempela sengikhathele nokuhlala nomuntu ongekho lana. Kodwa ntando uyazi ukuthi kunjani lapha kagogo ispace asikho. Njani unqaba imali? Khona indoda enqaba imali indoda esaba ukufa. Kusejukuzi la mfethu. Kahle sibekile awome kancane. Ngisathi usebenza wona. Imolo lakho lo 5000 wakho lo. Bathi uzathi ungisiza lapha. Mina thatha la. Nginibekezelelile isikhathi eside kabi niwumndeni onamanga oyimpiqimpika. Nale ndodana yenu isigebengu khotheni. Uyabona wena uzofuyilana. Kitsibe ubujwangu lahlehelwa imme. Lintate. Kajaka ulimongu fethu. Hey, setla. Hayibo, kwenzenjani? Hey. Setla. Ngiyakala. Hawu, mkhanyisa. Shukela. Sekwenzenjani manje shukela? Washukela. Kodwa kwakushukela wani modala? Sazile wena. Uswenzeni manje shukela futhi? Cha uthi amandla futhi mhlawumbe bakuthuma kwabaningi yawaka kugcwele phela amanzi. Amandla sekaba. Kunjani manje? Sosona amakhandlela manje. Hayi khona into engiyenzayo. Wenza umzamo. Ngizoyenza Ome. Into sikhokhelela yona. Ngibaleke khona senza Mekeleni. Lindele. Hey. Sola amakhandlela futhi. Ingayintaka siqala manje. Enye Anime kafa. Ngathi ubhizi lapha. Don't ngiyacela abantu ngicela uphuthume la le hostel. Ngiyacela njengamanje nto ngiyacela. uzokwenzani lo muntu ambizana? Hayi khulekani hayi kuzolunga yonke into malume Rich. Mafundane futhi. Hayi khulekani. Ngishiseleni iphepha malume ngiyosebenza. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Angeke siyekuzama siyophumelela kusasa. Amalanga wafani. Wena ubungaqhubeka ubamba amagqubu umuntu esifazana umuhla nje exolisa kuwena. Eyithoba ungambona mfethu esekhala. Engicela ithi ngicela ungixolele sabela. Awu bengizokwenza njani nami? Oyibo mzala. Yabona lecam lakho mzala ngathi ngizolidinga ngeke unzima wena. Bavele bakhala babuye bazoyincengela bona. Hey yatokoza. Uyazwa bafu. Intombi zayibuyisa kumzala zibe zoxolisa sona. Wabuyele. Kahle manje le ntombi enikhuluma ngayo nithi ubuyelene nayo. Iyona yini le ngicabanga. Kahle mzala. Awukahle mzala manje uzongitshela nini mina? Awu na ngimtshela manje lo bengisathi ngizokutshela phela maSofia nawe. Uyithole yini Mama mzala ubungeke ungitshele wena. Ubungeke ungitshele mzala ngoba uyazi ukuthi bengizothini kuwena mangitshele. Hayi ntokozo kanti yini? Cha ngisho kona lokho mzala lo muntu lo esikhuluma ngayo usubuyele kuyena wena. Uyakhohlwa yini ukuthi isicishe yashabalelise yonke into ebese sisebenzile sina uma subuyela kuyona. Awubunalo iqiniso lento ekhuluma nje. Awubunalo kahle iqiniso vele. Uyakhohlwa yini ukuthi wena ngasinomhlangano la nepromoter wangafiki ngoba ngayo le ntombazane le uyohlangana nayo. Angixolisanga ni kwena ntokozo. Kodwa ukuthi Angixolisanga ni kwena. uzenza umuntu oxolisayo bese ubuyela kuyona futhi le ntombazane le kuyona dali ngiyangisiza. Kwanele manje. Ngenxa yentombazane nje eyodwa nina senivele naphenduka impunga nentsha. Nakhohlwa ukuthi ningaba ndawonye. Lolu khondo lolubi lokuxabana njalo ufuna liphele manje. Jabula. Awusithetele kancane. Hayi kuzolunga ngiyacela nje hlisa umoya. Ubekazela awunazi umuntu okhuluma kantona. Anyeke lamadoda sewenza. Sengifikile ukuthi njani? Woza. Awu. Ubani lo? Ubani manje? Into shwala. Yini Braille mozlento? Kahle nduweni uhlashukile enikhuluma indaba zoma Braille. Uyibukisise lento ngesikwazi uyilungisa. Shukela. Yabona umasipala kuphela. Kanye nenkampani ekuyonisa lapho ngesa. Engalungisa lo monakalo ngaka. Ngesikwazi mhlawumbe sitholenye. Lesi siqhemeza sakho kakhanda usebe bemiselayo nje. Bemiselayo usebenzisa sokuthela isiqhemeza sakho sekhanda wasikahle ukuthi mina phali kanjalo umsebenzi waqaleni. Wasikahle yaxoxa ukuthi
hayi sihlisene amaphaphu nje asisakhuluma ukuthi sosebenzisa amapha amathuluzi la wasikahle angihlopho ukuthi imali ngiyidinga kanjani shukela yabonakala imali oyidingayo isikudonsele uhide lweyinkinga ngenxa nje ka-30K u-30,000 aku-130 u-60 ngiyamlishile u-1 akumele uyibuyisele shukela hayi malume Rich ungazosondela ke sekuyalunga safuna ukuhlanganisa usosebenzisa amapha amathuluzi la akulunga phela kulunga imali le enye sengiyisebenzisile shukela lokusiza mvuka baba ukuthi uqephaza uthandaze kakhulu ngalala ubaliwa wena yemelo khona into ehlanganayo la la kahle kade sixoxa la nenduna ukuthi kade sixoxa la nenduna mhlawumbe singenzeka sibuye kusasa ngoba sekumnyama manje asibona kahle la manje amathuluzi washile futhi amanye amathuluzi ukuthi silungise la sobuya kusasa sesibona kahle ukuthi sibambeke siyeke sibone ukuthi sichuma kanjani wena ne qinisile ungabe sengicale futhi ngifuna ukwenza lento enokungicross ngizongibona asikho lapho mina hayi ngenze lento kusasa mina lokusa ngiyabuya la ngizoba ngila mina uthini hawu okwamanje ngicela sihambe enduna ngoba phela vele ngiyabona nje kusasa malume Rich sobe silathini sobe sisihamba sobe sesila sesilungisa konke into buka nje isiminye ngila mina kusasa lokusa ngila mina hayi njengoba enhle ithungelwe ebandla ngifuna siyixazululeke lempiyeni le njengamadoda sezwana omunye nomunye uzothola ithuba lokuphefumula ngale kokuqwebhana la Ntokozo ake ngizwe uhlangothi lwakho luthini uhlangothi lwakho mina baba ngikushoyo ukuthi mesizoqhubeka sinomzala sisebenzisane siya phambili anginankinga kodwa ngiyanqaba ngeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke mina ngisebenze nayo umzala mekuthi kuzoqhubeka futhi kube khona yona le ntombazane lesifake kulolu bisho sikulona manje zonke inkinga kinozakazenzela lutho Thile phela ukino siwenzele kakhulu futhi usungena emlonyeni utetela khuluma qhubeka baba inhloso yami njengoba ngilangizela uzokula mina angifune kula vele mina ingakho benginovu la lokuthi kunganjani umuntu nomuntu mangayithathela isiginci sakhe nje omunye nomunye atholi ikhona lakhe nomunye atholi ikhona lakhe mina ngibhale ezami ingoma nomunye futhi abhale zakhe ingoma ngoba ngathi uyahluleka umuntu bengizama umchazela ukuthi angikwazi mina ukusebenza kanjani ngwasebenza le nje manje ngoba siboni ngasolinya sizwani vele ukuthi umunye nomunye ashonele ngimlapho mina wena mshana ufuna kodwa safuna ucula nami namalume ngilokho ngimncane kodwa mina zoqhubeka ngithanda nomuntu engimthanda njengoba naye lo enomuntu omthandayo aqhubeka naye futhi sami sifisa ukuthi siqhubeke senze umculo ndawonye phela lapho Awumahlazi. Yazi ngithi usukhohlweke mina ukuthi usenonkosikazi. Sawubona. Kahle. hayi ngikahle manje ingakho ungalalanga Hawu, kahle ngiyabhala ngesonto zami nani azami into kumele ehambise. Ngalesonto zami manje ngithena ngibe ngisalinda umyeni wami, angibe ngifunda. manje le mali le yadinga ngineyona Oh hayi, khuleka Mahlazi. Khuleka. Azi liphi ngilinda wena vele la. Okay, yes. Lesi yabo kade ngekhokho esikoleni la. Ngihambile khokho esikoleni. Siblisela lisa. Nasi. Lesi ngihambile. Ngakhokha le eyingcenye imali akalisa. Yabo angaze ngimoshe imali khuleka, ngaze ngidlale ngayo. Afuqa mama Mahlazi.
ngizwa ngathi nje khona umthwalo ophungile emahlombe ami. Konke lokho bengikuze kwenzeke ngaphandle komnyeni wami. Ngiyabonga Mahlasi. Ngiyathanda. Ngiyakthanda. Ngicela ukuthi ngibe ngiqedile ukufunda la ezisi. Ngizokunaka manje sengiyaqeda kodwa. Wena ufike washaya wena. Bakuchakida ngenxa yayo le ntombazane kumanje nje ubudlelwano bakho nomzali wakho uNtokozo. Usengcupheni yokuphela ngenxa yayo futhi. Ngoba ngimthanda uKenos mina malume. Nbo. Kakade wona usuvela ubhekene nomthwalo wabafazi ababili abangomama beyingane zakho. Ingabe ngempela usufuna ukwengeza omunye umthwalo ngaphe kwabo? Enkulu inhlonipho Mthombeni. Ukuba uKenos mina ngahlangana naye kuqala empilweni yami ngabe uma bengane labo esikhuluma ngabo abantu esingabazi ngabasikhulumi naye ngabe yena yedwa umuntu oma wabantwana bami. Kodwa uthando nje lulodwa. Lungaba imbangela ukuwa kwendoda. Malume uningi. Nenhliziyo enhle mamlefu. Ukahle nawe nje mase uhlangane naye ngawumuntu ombonayo ukuthi umuntu ongifanele lo muntu kahle. Khohla. Angihlangana nentombi ke mina ezingamaxila. Mina ngihlangana nabafazi. Ngikhuluma ngomfazi lapho uyimisela ukuthi umshade siwushaye ngempela. Hayi iqila. Njalo Mthombeni ngisacela ucela uMthombeni njengomalume bami. Bayongicelela ihlobo esihle kaMlefu. Wemshana ucabanga ukuthi uyagagamela ngempela ngoba uyazi na kangako ke le ntombazane. Uyaqala nje ukuyibona manje uyafika la eGoli. Mthombeni. Esengikwaziyo mina ngomaMlefu. Wanele ukuthi ngazi futhi ngibone ukuthi uyena umuntu osifazane engakhaya naye. Ngakho ikhaya ngivusa umuzi kababa naye. Hayi ke. Ngizofisa ukumbona. Hlangane naye nje. Hlala umhlangano naye. Abo Mthombeni. Sinyopha kanje. Ngibona yami. Mamela mabutshezi mamela. Sinyopha kanje sidla njengama-minister, sisifutha inanga umuntu mabethu. Usibisi, ohlasi, obofo, izinja zeflag. Ngibona yini? Into nami ngamla uwe yini? Vamos pegar nje. Izinyama. Baba, letha inyama lapha. Sondeza inyama, sondeza inyama. Sondeza inyama. Inyama lapha ukuthi uhlase. Ezwe inyama yakhe ukuthi ihamba kanjani, imali yakhe imnandi kanjani. Sawa? Ebhizi mntwana mthatha ipesi. Thatha ipesi. Ndatha ipesi. Bamba lapha. Bamba lapha. Asibonge hlase. Kazi. Antozo amancane awunake phela yini manje? Ngiyaxolisa. Baf, awum. Ngiyaxolisa mfethu. Ngiyazi bekumele ngikutshele kuqala ngendaba yokubuyela nawe noKenos. Kodwa ngitshela ngithi. Uzofuna ngenze njani kazi? Umculo wona wasubeka phi mzala? Uqonda ukuthi ngicuma sengobeka phi? Anti ngoba ngixolisa kuwena njengamanje, ngoba nomculo ngisafuna uqhubeka ngwenza. Mzala ufuna uqhubeka nomculo kodwa wena noma yinini le ntombi yakho mayikubizwa uyahamba mzala ugijimani. Ugijimani mawubiza uKenos ukuthi siyabhala mzala noma siyaperforma noma siyasebenza sina owner ndaba mzala uvela uhambe ngempela uyanyamalala. Ufuna ngithini athi ngasho ngiyaxolisa okay nginika ithuba. Okay. Xola phela. Cha ngixoli mzala. Ngizotshela yona ngicela mzala. Sabe ngicela. Mawukuthi ufuna ngempela uqhubeke sinawo sebenzisana. Yabo kuqala manje. Ngiyaphambili. Ngiyacela akube yimini umuntu ozoba umshayeli wena. Cela indlela yakho mzala kulungileke. Hole. So le mufuna sobe studio ngo1 ngeintathu yimlo. Ufuna semhlanganweni yimlo gazi. Awahle kantona ukona uxola phela nawe. Ngisayixola nomsana. Awu. Wenda maqhikiza. Hayi izinto uzocela. Ufuna yenze njani kazi lami? Ufuna ngikabushe. Oza ngikawushe. Oza ngikawushe ingane yami.
Hawu sangeke iy'thelo phona. Hawu, yini indaba kwangathi uphoqekile nje? Awu ngisithabena ngathi ushefu oseqophelweni eliphezulu kanje upheka udlo omnandi kanje mina ngibona ngifanele ziy'thelo. Thembi, iy'thelo zinempilo. Hayi ngiyetha ngoba nakho usukhetha udla ihlahla usufuna sonke sidle ihlahla manje. Sizoqala. Sanibonani Mzansi, igama lami ngisithabile ngubani intokazi yasenqothu esuke le yadabula uthukela ize lapha eGoli izopheka. Ifike enganeni. Yabona ibhande lakho sisiyasiza. Namhlanje sizoqala ngokwenza i-Maripox, senzela i-Western cuisine. Khuphuka ngane kaChef George. Shona kaChef George ke lo. Shona kaChef George lo. Khuphuka basithanda. Ngelanga nje ntona phela musukumemeza lana. Ntona wona u60 lona. Ngeke ukuthi ngudlile lana. Nginika uBrarich la ukhathi wakhe. Enye. Ngikhokhele ngayo unkosikazi lapha esikoleni mase ngakhokhe ezinye izikweletu. Uyikupela umgodi ngokwakho uphila ke wena. Yazi ntona bengithi ngizoyilungisa mina le transform. Uzoyilungisa. Shwele, uzofanele ubuyele kumalume wakho ke lo uRich manje. Uyamtshela ukuthi wena uqamba manga. Ntona mhlambe ucabanga ukuthi uzovuma mhlambe mengimkhokhela kancane kancane. Well, noma yini. Kodwa nje ufuna ukwenze fast. Yazi shwela lalela la. I-hostela mfethu indawo engaphephile leyana. Akuyona indawo ongafika udlala ucaba iyana ngemali leyana. Kunabantu abayinkosi labana. Uzofa. Hamba now. Yaza. Hayi Esther, ngiyese siyenzeke le. Ngifuna ukubona ukuthi abantu bazothini. Sithangi ithi ikhulumile lento ukuthi ngeke uzuvumela abantu basey'nkundleni zokuxhumana belokhu bephazamisa injabulo yakho. Hayibo, kahle bo ubonile nawe ukuthi mina bengizethemba kanjani ukuthi nje bengimuhle namhlanje. Asikho ke isikhali ke esiloliwe ukuthi siphumelele ukuthi sikwaze mina. Yini ke manje? Mfethu Themba abantu abangifuni yezwa. Ayikho lento akukhona ukuthi abakufuni. Awuyibiza ngani lento lena? Yazi angikwazi ngisho ukuphefumula Thembi, nginhlekise ebantwini. Ngizobabheka kanjani mina abantu? Manje? Hamba. Kancane malume. Sazama ukubheka la. Malume ke ayisamdingi nje umuntu okhanda okwazi ukhanda ugesi nje seyidinga ngathi sidinga abantu abaphezulu kakhulu. Kahle kahle weshukela angikuzwa uqonda ukuthini? Ngiqonda ukuthi malume isingaphezulu kwamandla ami lento siyidinga ukuthi kuthengwe yenye transformer la idinga umasipala no-Eskom. Weshukela unikezwe imali wena la. Unikezwe imali hayi madlana. Wasuka lela usuka khona weza la wathi uyayazi inkinga la. Ngiyayazi malume ukuthi manje sekunje na bengiyazi. Manje yini lo ngitshela umasipala? Istory zodwa nje. Angiqambela manga lento seyidinga umasipala, idinga umasipala noma umuntu waka-Eskom. Weshukela. Wena yazi manga ubheka mina. Ngibona umuntu osikema umphakathi. Mina sele ngingazala angaze ngibe isigebengu abengengenze le nto angeke ngenze. Uyenzile nje msunganzi. Cha malume ngiyacela. Ngiyalehlisa umoya manje amaphapha angabi phezulu sizama ukuxoxisana la nomuntu engizoyenza mina malume ngizoyibuyisa yonke imali yeni ngiyibuyisa yonke imali yeni. Ayibuya. Kwakhesara ukhesara. Manje. Ngicela ukuthi mhlambe ngizama indlela ukuthi mhlambe ngile ngikhokha kancane mhlambe njenge-installment ngile ngiyibuyisa kancane lefitela bani.
Thabile wenze kahle inkosi yami angazi zengiphinda wenze kahle futhi wenza kahle kakhulu. Pho manje kungani Thembi ngoba nakho ngiyinhlekisa mina ebantwini? Wonke umuntu uyangihleka mina. Yazi ukuthi bengizethemba Nkosi yami. Angazi ukuthi yini eyenzakalile mina ebhedaye engiyenzile. Angibhedanga ngisho ulayini owodwa lo Thembi. Cha, kulungile kahle sinakho ngempela ulibhedile igama lesilungu. Kunani cha, isilungu akulona ulimi lwethu. Bengimele bangivimbe, bangimise, mase bengitshela kahle ukuthi leli gama lisho kanjani khona nami ngizosho kahle igama. Sithabile ngiyacela. Kodwa awukwazi ukuvumela abantu abangenayo impilo ukuthi bemoshe impilo yakho, bemoshe injabulo yakho. Isikhathi sakho sokujabula lesi sitha. Ayibo. Ibambe sitha umphathi wakho. Mase ngithini kuyena? Yebo sawona. Hello superstar. Ngiyakhalalisela kwesinye isiqephu sakho esihle kakhulu. Ngiyabonga. Lalela ke kusasa bayakuprofile i-interview nje enkulu. Profile. Na ungatatazeli, ungawari. Ngizothumela ke i-glam squad yakho, ngizothumela umuntu we-makeup nabantu bokugqokisa kusasa yeso. Ngakwazi bandla ukuthi mhlambe sibuye siyenze ngelinye ilanga. Sihlehlise. Cha sitha akukhonakala ukwenzela kanjalo. Uyingxenye yomsebenzi wakho lona and futhi wena ubuso nje bomphakathi manje. Uzokubona ku superstar Thululo. Kulungile. Weshwe. Ukwakufisa ukufa. Ukufa cha angikufisi malume ngizoyilungisa yonke lento buka ngiyakuthembisa ngizoyilungisa mina lento. Yazi ushukela una 2 option. Ulungisa lento noma letha imali yomphakathi back. Ngizoyibuyisa malume ngizoyibuyisa yonke imali ngiyakuthembisa. Weshukela. Ulungisa lento noma letha imali yomphakathi. Yes3 update. Malume ngizoyilungisa. Wena shukela. Kanti wenzana lento ezojela ihostel. Lena ke phakenya ka ngwitse ka re tshelo khona tshelo tsa rena tse ka generator. Mara a o bereke next wena tsukile. I-TV yami ishile shukela, ishile i-TV yami. Iloka phu. Ukes. Uyabona kana udalile la. Cha Ngiyayibona i-TV mfowethu man, ngiyayibona i-TV. Ifriji lami lithule du liyangibuka nje shukela. Hayi mani ngicela ehliseni umoya mama sikhulume mfowethu. Sikhulume lezi zinto lezi into engayenza la ngizothatha mina ngizilungise zonke lezi zinto vele Thatha lezi zinto manje uzilungisa. Nikeni lezi zinto. ngilungisa vese ngiyalungisa. Thatha lezi zinto. TV ngizilungise lezi zinto. Thatha lezi zinto. Yabona malume ngizocela uyilungise lento ngoba uzanuka umswane, uzanuka umswane. Abantu badiniwe la hostel. Fatalla wena tsukile. Fatalla hamba. Yela. Naka lezi zinto. Ayilunga lezi zinto. Ngizilungisa ngizosikhanda mina lesi sisi. Sela we. Thatha lezi. Ngizilungisa malume ngiyathembisa uzobuya nje sisilungile lesi sisi. Shona malanga ekhaya ubheke thina Njani umsebenzi ungazi ulala? Ngizosho ukuthi hayi ngiyagula. Qonda ungitshela ukuthi wena ukhetha leli toho lakho laseceni ngomsebenzi wakho ngempela. Lo mfana lo uyangiskema. Hayi ushukela mhluku. Hey wena ungazongihlanyela lo. Ulungisa yiphi inkinga lapho hostel eminyama lonke la uzobheza ungitshela ukuthi ulungisa inkinga. Engizama ukuyisho la sithanda sami ukuthi ngibahla onyala.